Umshengu uthi iBafana Bafana ayidlalela ukunqoba uma kwenzeka yehlulwa, okungenani yehlulwe ngegoli elilodwa ukuze idlulele phambili ngomehluko wamagoli. Sisesimeni esihle ngendlela esimanga ngoba sayashana lawo magoli awu4. Abanye abantu ke baye befisa ukuthi siqhubekele phambili sithola ama-results yebo bayafuna ukuthi ke isiqi nomgqiqo weqembu uqhubeke. Kanti iqembu libuye lokuzethemba. I-confidence yesizwe ibuyile. Okuyikona nje abafana ke manje babe no3 points kumele bafake noma iphuzu elilodwa beqede be-right. Ngoba uma ungakhumbula kahle sihlezi ku-position 2 manje ngani ngendaba yama-goals esiwashayile. Umshengu uthi izwe kufanele lithi ukukhohlwa kancane izinkulumo ezithi umdlalo odlule unqotshwe indlela yokudlala kwe-Sundowns. Ngokwe-Sundowns i-dominance yama-players awo. Ngiyacabanga ukuthi asingayimoshi ngoba phela they've done well, sibonile bedeliver, sibonile futhi nokuthi vele emuva kune-understanding ekhona kwi-back four le Sundowns including no goalkeeper uRonwen Williams. iBafana kulindele ukuthi idlulele esigabeni esilandelayo se-AFCON njengeqembu lesibili ku-Group E lilandela iMali.